You're going to go into my room and go to the Now meet man. So it's just me. So I can't say umuntu uyibheli amamela must stand. So yeah. Singiyayithule ngezakhe. Angiyenze next magazine. Ngicela wazi ukuthi dokuthola kanjani. Ngitsomekile khona nabafana and stuff. So shabu like nginokucabanga ne ukuthi if I was a boy. Like I'm good, like Plus mina nifika ngama-can of flying fish eli-1 ngilibele nikokodi black. Yabona bayazisa. Ufana nasenkwarini abakuseshi nje manje sifuna nje. Usho mina manga wasidla kabi mina no-OBM. Gaze chat. Up next. hey guys, welcome to Gaze Chats. Yeah, so I go by the name of Iberi, the best in the ABCD period. Hi guys, this is a girl Jelly Baby. Yeah. Hey girlies, it's your girl Ausnate on the blog with the best of the rawest. Yeah, sanibona. Ngitsakho lokhuluma. Intombi eziyintombi. La. Shangeni ngidlula nje. Umini bafazi mona izinto ezikhana nomncane wavuyo it's a girl special mamizi ibhodlela lakho lani la esithophezi mina njengani njengayo mangabe manje mina ke bamnandi bani umncane wavuyo umsipha intokozo hello bisexosheni as your queen Yeah. chumile Yeah, intro. Okay. Hey guys, it's a girl Chilu Amatola. I'm gonna put the book give Amatola. We make sure you never put the book with Amatala. Let's go to the sign. Asa pa feti to for people to hear AKA Mama Spoy. Yathatha. abasibasekasho kanjani queen Ngicela ukubuza ke wena siboshile ekhaya that's me Oh. that's me Hayi besibagaya. Yes. Ayani ukuthi bekufela. Kumele nibatshele. Hawu. Kudala. oh like on Uthi kudala emasikweni nabo. Okay, manje uthi uphile kanjani ngoba kuthathela i-pride and joy. I-iPhone guys. okay to be honest bengana stress me bengina lento ukuthi like bazoyibuyisa kanti we ayithathini bako ithathini unenhlanhla shame ngisho kanjalo ithathini unenhlanhla baka ngiblockile yana yena thine bakho Hayi secebisa ukuzwa lezi ndaba sojumpa kuwe wena siphetheleni sigcine kudala khambani tshela abantu ukuthi ngokuphi wenzani imali Shashi. incwadi It's exam season. Ending up on the cheek. Guys, I'm sick of a fan. Special match. bakujona sile Hanging, holding there. She just standing back at all. noJoyce wathi ngiyolindela iyabadela manje Still, ngibonisa ni inbox yami akekho la ikoga engathingana naye. oh hayi Obiberi yima sala nina wena ngoba i-situation yakho isimilana Nega sibosh wena ukhopha kanjani ngalento enzeke kuwe Like it's not lost, I got a refund. So I was able to got my refund at least. So yeah. Nelly ke kwezomjolo samba kahle noma highway yeah Amanda wayishaya nje case I know to sing it like hey. ngakhohlwa i-guest yethu bafethu Actually, baby. Ngasitshelani ngawo ngabatshelani ababukeli ngawo since umusha screen Ubani, Yeah. uphumaphi, uhlala nabo bani, ushila How long have you been uphuza on the show, injalo. Yeah.
Uyajoyina ama-church noma Ngizele bayithina lapho. Hayibo yangiluba. Also jambile wena. Sinikezeni i-guest yes. Konjenzeni. Ubani wakuphi? How long are you gonna be in the show? What's your daily motto? So guys, now new chili baby Yeah. and ngiyajabula lana. Angisho ukuthi isikhathi singakanani. Yeah. Ayeke babona Okay. babukeli. Ngiyazama Baby on your Chili screens. baby. Clock it. I Bye. hope next time sisazokubona sigcina namhlanje. Sibone. Next week. People, what they doing for a living? Bibo Ali Bibo. Hero. Nanyakeleza bafethu, yeah, shabe tricky. Yeah, nothing much. I was doing study partner. Azothi stephe. Ngizwe ngifake nochiliti. Ngiyakemba yabo. Study partner sami abothisha bami. Yeah. Wena Tsako, Mabuza ichi. Mina umbuzo sibuze wona ke. ngisemathandweni. Alala ke. Ngilibele Awusuzange ngilini. ngisemathandweni. Yeah. Ayithi ukuthi bekwenzakalani empilweni yami, ngilibele nje ngiqinekile nje ngezinto zami. Yes. Akukho kusha guys, yo. Ngingaze nini. Ezothando zabanjani. Mimi yazi. Ku-perfect. Saqinile manje. Okay guys, in serious note, Oh, serious Piatina. in serious case or how do you guys feel like ngomthetho wala South Africa uyabafavor abantu besilisa when it comes to izinto zabo-chipping because I feel like sihlale si-attenda kakhulu if like unomfazi phakathi yabo, so what's your take guys? People. Yeah, wena njengomjida futhi sisicale kuwe. Like take care ukuthi. Yeah, like umthetho. Hayi mina ngokwami nje umthetho kids. Ngithatha ababaya nje hayi abafana njengami. So yeah, babina behind bars abo. Ubasha buchira nani. Mara ngithi nani niyashaya ukuthi nje nishayela phansi. Do you think like umthetho uyalimela? Hayi thina usizo. Ngalendlela la. Fana noma ngizoshaya uchiri no. Chiri phela avalo salane wena. Basibala. Manje wena you thatha la 2 days ukuya police station watshela ukuthi mina ngihlukumeziwe ngithola bakuthatha iselazi. Chilizi. Guys, lele. It's a question range. Ngaza ngizwana. Yeah. Okay, ngithile ngesizulu because English is not very common. Ukuthi uNtsako i-gender based violence ebafanini kunjuthelini Ngamaphoyisa like abamela. or like ababameli. The way like angithi ukabona manje mangatrend ukuthi intombazane umfana ushaya intombazane ntoni kuba like into like baningi ababasemuva kwale ntombazane but nabafana bayashaya. Babangathi like umfana ushaye intombazane Like shaya wena umfana. ngumfana, so like bangayovula icase bayamnikeza leyo safe space nje njengentombazane or bayenza ijoke. I think it will depend ukuthi benjani nakhona what caused it ukuthi uzifike la. Cause nawe mayovula icase ngizocela bakubuze before benze action ukuthi what really happened. Mara ama-reaction makuvula ne-out ayafana. And obviously amantombazane faster than So kusho ukuthi iyabafana. i-system iyabafeyili abafana. Khoyisa Reason. Angikuthi Reason phela B. siyathuka. Abathi yes or no endlini. Yo, hlo umbuzo wami xa. Nangizine Ngizine ithi
question yakho hle. Like I think ngakhulumi ngazo lezi. Oh, ngangixaka. Ngizothini? Nizobuya kini. Ngisayicabanga. Next energize yami izobuya ngamandla. Bro, uthi umthetho nithi ishman uyabafavor abafana kanjani? Yeah. Ufika amantombazane bila abafana. Yeah. Ufavor nje amantombazane kulo abafana because umfana uzofona ngeke attend case yakhona then mara intombazana mayingaphi ukuthi reachiwe attend first mara umfana angeke nalo bamshisi. Yeah. Niyahleka. Ungazushawa intombazane. Injalo. Like yabona i-situation abakwazi ukuzi-express. Yeah, yabona like i-situation ngeke washo ukuthi umfazi wakhe yamshaya. And thina ke mawuthi umfazane yakhe sizothi ngishayela. Sure, umfana usheba kanjani. And uthola ukuthi uyasaba ukumbeka isandla because uyazi ukuthi ugcina iphela laphi. Then into sizoba kuye sokuzoba uyopainta opaintiwa bad udlula intombazane. Mara the time bam-abuse bam-abuse. Oh, be Betty, the baddest be out in the Zanzi. So, okay, so for me, it's I think because it's nothing. I would say the system is fair, just like now with like gender-based violence, it's like it's on a high note. So, like that's what I mean. But yeah, that's what I mean. Like nothing. Like men they are mostly like Maubamba like just the touch, you know, because there's other guys who like nothing, just touching Yeah. because they are. So I feel like just because of that, because like it's so high, because like so many women are like bipolar and stuff. So yeah. So I feel like it's fair. Just now it's not fair no more because like if I'm finding could do anything wrong because it's fair, ne? Because like so I think it's fair. Just when it comes to men nowadays, it's not fair. Yeah. Show me out. What I think they go. With my belly. We're not full by translate. I'm going to the translation. Show me. Yeah, I'm again, true. Show me the you call it a day. Okay, so explain friend. I go, happy. Order. Right, because now I coffee kakhulu because eyabafana attendwa immediately mara amantombazane attendwa immediately. Okay, like simple answer. Uzipasa wena oh uyoyenza. Sako. Mfaka ulele manje kunethize iphendula sekhaya. Ngingadala ngiziphendulile. Manje besiyenza into yama-people ntontoni, people profile ntontoni. No, leyo bekama-jokes ukuthi sizozenzela, uyangi-understand? So I don't think ukuthi like abafana siyabathatha serious because now they do go through a lot. Ndiyabageki athandwa fast GP. Yeah. That's why I wanted to ask. That's like Uguti, for example, what's your guys' take on Uguti? Like, do you all believe Uguti gays can get arrested? Again. But I don't think to me. Like, you know why? Okay, wait. No, wait. You know why do I say that? I feel like, okay, sure. I feel like, you can't get arrested for like nothing. I feel like, if I had to be the only gay here in Maitabayok, I'm like, okay, let's say guys. No, okay, let me don't say group of guys. Like I'm a point was an band if you get the vision. Or this work is starting like I feel like like Ishman. But you get it, yeah, later and things. I gave them told like Ish. I just
like Okay, kufana nentekane. Okay, let's say an example. Like, okay, amake awukhela phambili. Besihamba sonke. Siphethe imibhisi enkwarini, siphethe amankokokoto. Then abafana bawukhela emuva even yami. Mawucabanga like I don't think basithathe. I think ufana nasenkwarini abakusethi nje manje sibabona nje usho mina manga basizechaka mina no-obike usually abakusethi nje abafuni nje ukubamba bazothiya kulo mama lo mama nayisala nje ukubamba ziyaboshwa Hayi manje wonke umuntu uyaboshwa. so mina athi manje ngizolalela kuhle manje Yabona ley'nkathi zama-COVID lezo ukuthi yabona ibhekile lezo nkathi ukuthi bavele bamisile endlala. bathathe nomobani Yeah, maybe lapho bonke kuboshwe commit a crime. yeah, when the crime starts. and ngicabanga that's constant nje singakhommithi crime isitaba Uthola ukuthi umuntu yasho ukuthi hey benginomngane usibanibani wangi-invite somewhere uthola ukuthi lo muntu i-gay wangi-invite somewhere jiki ngavuka sengikuphi akhona ama-gay uthola ukuthi like skimabotsheri straight mara banama-connection nabanye ama-out ngihlangaphi mina ungawazi ongizwa naye kusasa ngihlangaphi mina bapisa labafana mangelaphi usebenza nabo babe mara bese bayayithatha uzomlanda athi shintane ngicongiphandele lesiboba naso sine yakho abomemi ngithi ungana angicongiphandele ntontoni yabo bekuthola ukuthi sekuba namadili in between ukuthi mawungayenza so ngizokaya maybe 500 intwana ntontoni awuholidays okay usiboshwe uthatha izinto ohamba nosiboshwe vele umfana usiboshwe uthathekile ngithole 500 yami ngiyaphuma ngiyahamba usiboshe ukuthi ngachazekile mfanini phela kuthi umuntu uzohlala kanjani angagazeki ugayi ungathi nemuhle bona bakhula bengaleyo mali leyo ngifuna imali kodwa uthengifree kuhle kanye ngizotshela ukuthi akufuni imali uthela ukuthi ngiyamthengisa phela kuyenzeka ukuthi sometimes ukuthi uyabuza nje ngoba uyakuthengela mara like awubhekanga ukuthi ungalala naye ntontoni yena lo ngimele isikhathi esikanje uthola ukuthi wena ufuni mina sengikuthengisile Elitaba ngizothengisana esesiyo mina sasebenza ngaleyo nto leyo asiphuza ngamantombazane amaningi mostly thengi-6 singenobuzokathenga like mangizohamba sorry mara mangizohamba nosiboshwe to someone to try obviously maybe umjida makafika uzobheka abantu kusamafiyeli two plus mina nifika ngamakhele flying fish eli-1 nilibele nikokodi black ngifuna sasifihla amahlasheni nibuza ama-black isiphethe amabaka ayibonakala ngizozugcikisa mina ngifuza mna lapho uzobuya utshwala So to me, okay, Any question? Buza says any question. Okay, like take this comments are like sports we all get all sports. Chakubali page uthathe kuphi ufunde ikhuleni nobubheki baby like ngapha session zami nabami ngithe 5 so ubheki like ngiphume nabaki bebe my god ayisession zami manje mangiphuma nje ngiphume ngithe bathanda bathi lo bait wabanjani so ubuza neyi wena kubuza wonke umuntu uyibuza oh ngithi ngivela uyabona ngibuze yena question babe so like
wena wawufuna bayibhedi Ufuna ukuyibhedi. No, vice versa. ufuna bayibhedi wena Noma why are you there? why ufuna Okay, why ufuna ukuyibhedi? who inspired you ukuthi bayibhedi okay sibhedi wafuna bayibhedi friend uzobayibhedi wena ngiyondeleli bawo uyangichaza Uqoka into ibonile nje. Okay, move on. Okay, who played like trying to call my baby like okay, you're my baby. I'm like personality baby. They were like I'm a baby. Personality baby. Then go back to the personal like I see baby. Treating personality baby more power. I don't know. I'm talking about power. Go my baby. I'm not going to like. Unaphezulu athanda ukureview. Yeah. Kunale bhedi eliba maphuna like elingenanda kunebhedi liphapha ngoba unibhedi ngomshoko. Unothanda nje ibhedi. So much So guys, the question to make inspiration. Iphisimility yakho. Acho msauta si anza ya. No, na Khuluma friend. Awunandaba nabantu. No. Yeah. Ukuxoka phela kubalixoka. Inspiring. Ile confidence egcoka uSbosh makaphuma endlini. So that's personality babe. Okay, what is bed? Okay, Sposh, what is Different type of berries, as I said. When uyiphi type? Mina ngiyiberry esinayilelayo. Ngiyiberry ngi-inspire ngiyiberry inspire abanye abantu. No, ngiyiberry e-inspire abanye abantu. I'm an influencer. Ngiya-influencer and the way sama nge-personality yami, the way I wear, the way ngingakhona, the way I treat myself, ngizibona ngiyiberry. So thank you. Yeah. So that's it. Oh, so linge. Ngani? Nawe Ngingasibheji. I'm not a baby, I'm a bread store. You eat bread. So, okay, for me. You don't, so you keep it. Yeah. Breathing. Oxygen. Mama, Mother, my daughter, my daughter. Like, okay, for me, being a baby, it's something that's it's a personality that I have, and sometimes being a baby, like I carry babies that babies are usually from America. You couldn't see baby Katimuzulu. So literally, for me, it's like my sense of music, sense of style, like the way you corner out of the box and everything. So it's not just I can't be a classy page. Okay, I can be, but I'm not. Yeah, well, so I mean, I think Uberi, it's not something around here. It's mostly based on Caribbean, Coco. So I feel like it's just the way, like, it's just me. So that's the thing. So it's just me. So I can't say Omuntu Uberi, I'm a Mela must stand. So yeah. She's falling under it because she doesn't listen to Mzansi music. Like And the personality. and she listens to those music when she's in clubs or other things. Personality is giving
nakhona i-personality amabheli ayifani nomuntu normal. Yeah. Okay. I think It's it's supposed to be laba bayiphikisa bafuna bathi ubibheli. No. Your crown is your crown. Ngoba nongazi like abantu bebebhekile babhekile. So yeah. Guys. So okay, people don't answer any page. Why? Sandy bad. Asithi like vele sekayakhona Like you pay abakali. like you so blessed stage sokuthi you can afford a bed. Like ungalidata. But you And I feel like I'm a she's on it. Like baby girl ifuna into ezibhaka maintenance yabona bo Ice Spice akekho umjoli nje uyimi baba umuntu lokufuna Ucabangeni. now usibone ukuthi baba yipi baba uyambona unjalo umuntu independent man baba uzimele. So what's your take in how they weigh? Nice. Alright, ngiyangkhona. Okay, Would you go for her? So how do you like ungathi ufuna umuntu akubili like agcoke the baby. So if I spend ngaba umuntu wakho manje umfuna agcoke uyasagcwa ngapha Uyakuthi ngithola ibili, ngizange ngithola kanjani. Ngithola ibili uzoba ibili. Shutana inkinga namabili. Hayi inkinga. I feel like I'm a bad guys, man. Ngithola That's why it's easy to notice because they always show up. So every day I think no. Angeke ngizenkhona. You should be the jealous type because it's just all of Besides them like outside. jealous, I feel like khona amabhedi ahlakaniphile ayazi ukuthi like maybe makadate nomuntu so udateelana maybe check or something ulibele wenze something. Khona amabhedi like who just want to spend. Isingathi 70% amabheli iphatha ebafanini manje. Namabheli mahle hliyo. Ibhedi like lithanda ukuspend. Lithanda ukusave but the way like ngispend imali yami ngakhona it's far different from ibhedi, you understand? So I wouldn't date ibhedi because maybe singalwisa the way ngihandlisha ngakhona imali. Like yabona ngithanda mara like ngeke ngivuke on a random day ngikhetha ukuthi yazi ngcono ngithathe i20 rand ngisebenzini ngicompromise ngithenga ibhiya course ngihalele ngizoboleka imali. No, it's not all about money. Okay, let me make an example. Let's say Jana Nation, my put umuntu wakho mshile like la. Then umuntu wakho keep la outfit engozi ke. Then abantu bakho bacela ukuthi no umuntu wakho simbonile Shoprite. Yo. Yabo. And now yabona umbonanga umshila lele. Then mawufika vele. So fika ngeke umthole manje shake through those right. Avela. Like Avela la. So yavela kuwe phela angithi umbonanga because during the day umbonanga. Mbonile eksekavela aje ukuthi hayibo. I don't think ukuthi ngaba ne problem. Angithi ngiyazi ukuthi angidate nebhedi ukuthi usanokukhipha lelo side. Guys, maybe angazi but I don't think ukuthi noma ngaba nemali yoku afford ibhedi ngingakwazi ukumelana like guys most our like la guys akukho and once ukhulu ukudate nomuntu la kungekho khona I feel like kunzima kuyaphambili guys. I think le conversation asikabi ready we have ne like ngeke udate nomuntu ongacabangi umuntu ocabangela ukuthi imali aphuma eminyango ufuna like to show Okay, yabazamabheli akhoka kanjani. Ngitsakubona the mabheli like yabazamabheli asikhuluma amabheli. Yabazamabheli ngitsakhoka kanjani. Like amabheli. Vile njengoba wabona without ama-eyelash. Kusala ma-eyelash like kunalama like agqoka nothi kakhulu man. Like ayathanda nje ukureveal everything Yeah. wena like ungahamba like nomuntu like ungibona umuntu wakho ukuthi nangu umuntu wami uyazilungisa la endlini uyayibona outfit nayo
ayifuni ukuthi sifake i-Patreon phakathi. Ngapha ufuna ukugqoka iskate esincane. Yebo, mara guys, I don't think ukhona mina ugayofuna like ukuba like cherry olibele like manhamba wonke umuntu especially out. I don't think ukuthi ukhona umjito ungavuma wena. But most guys like to flex, I guess. No, they like to flex. Because you know the way maybe as projecting ku community once umbamba lo mntana loyo bayakuvumekazi mara sozoqala ufuna ukufihla yini lento le kwenza ukuthi Angisho abaningi bathona nikubambe ngamapeni. Uyabona umfana nje makungaba nentombazane kunalaba basabi ke abafana amdonse uhamba like amdonse so obvious now uzoba nejealous ukuthi hayibo lona you some police to marry. This is the outfit. ukuthi ngize that outfit bayingakhi futhi abakubhekile because of that outfit. and ngoba mfana yazi ukuthi lakho yini No, but that's why it's easy to know. Bedi la ngaphandle la like ukubona. You understand? Ukubona na ukuthi shit. Okay, so okay, to that thing, okay, let's say no. Okay, for example, how would you do this one? And would say, for example, mountain. Yeah, okay, but I'm going to pay. Okay, we would see like a different maintainer and stuff. So when let's say you work like wealthy, I think, for example, like are you the type also when you get well that like ukulisa like better? Mama pay. Like but okay, the man you call it imagine I will better we manage like umuntu. Would you extend your impilo yakho? Status up. Obvious. Like umuntu ongingayenza ufuna ke into ngathi ibali uzoyenza after leto leyo manje usona ibali ubhekito zakho. I feel like behave njalo yabona uma ufisa ukwenza something then maybe uthole you make the source of income uyakhona ukuyenza because yazi ukhona ne where my questions are coming from like ukhona umuntu ozongitshela ukuthi manje yena okay ufuna ukuhlala like excuse me okay uzohlala ku one room ne for over like maybe 16 years then and you hola more than okay let's assume about the responsibilities but uhola worse but you don't want to change your lifestyle like you don't want to spend go higher like would you example a stupid example nami yabo mina ngamamantende esifanele you know ubona le people yo imantende abantu abaphathi casting mina uqala amantende ngiphathi casting wena ingeni la ne cause ziningi into like engifisa ukuba nazo so ngiyazincinja leyo mpilo leyo so you shouldn't judge umuntu owazi ukuthi uyabamba ngoma 20 sikodo mara usahlele ku one room uyazi ukuthi wenzani what if usevela ukhona abantu abafana nami yabona mina ngifuni lento yokuthatha izinto ngama-account yabo I rather save than thenge so what if uhlele kule one room lo muntu uyasave ukuthi aqhamuke nowawo I think ufuna into esibhiki noma imali yakhe ingangena kangakanani kumele uzincintshe into eyiningi mina ngeke shenyo manje nizopheka sihlele ey'tulweni ngiyafisa ukuthi next time ngifika situlweni namasofa so ifuna leyo that's why mina ngizoyenza into zokumangaza le nyanga ngithi mina like if you were to be given a job like what will be your basic salary like bozofuna malini
Hayi ngizikhethe. Or mina ngizikhethe. Like, interview, you know. Like ama-classmate bona ne abathi bona like mina angeke ngihambele umsebenzi like engihola under like 10k kuya phansi. Yeah. Bathi bona ke bajike ngabashaka izinto umsebenzi emakekeni bathi 4,000 yawuthatha manje nithi angeke atrata ngihlale ngiqhubeke ne-emails abazali Ntombi yazi why? Yazi for me, let me come for that one. Like ngathini for umuntu engimaziyo mina who's like doing his thing, like he's studying and everything, wouldn't go for less than 10k. 10k umuntu osevasithi obvious. Mara guys, Angeke wazi ungaye ngasithi No, mina guys uqala ngesina. So in order ukuthi wena uzokwazi uzolibela uzitshela ukuthi wena you wouldn't settle for 5,000 up until ubone ukuthi impilo le lo 3,000 maybe in order ukuthi ukhole lo 15,000 qala ngala ma experience amancane. Ngiyabatshela ngithi okay let's say maybe Alabo $4,000 basakhanda labo, you know, Like 4,000, I think like in meaning. a week. Like in Yeah, a week in a week because yazi imali guys ayikho imali encane kuya ngokuthi imali ispenda kanjani kuya ngokuthi ispenda kanjani bakaSkype uyispende ngendlela different imali eningi funa ukuthi i-account uzibe namaziro kumele uqale qale ibe 10 ibe 100 10,000 guys. Grace Chum. Nabo sister boze. Ilento. Phela you think ukuhlala nje emuva kwetafula ufunde then when you own life change impilo ukuthi Balupresa kazange phela wahlala esitulweni wathi mina ngeke ngize ngisehlelele umsebenzi ufake isipani ukuthi akwazi ukuthi and you know the content creation is a weapon in its own. The content creation umsebenzi ngoba guys namanje Facebook cabanga siyabhadala ke because guys the content creation umsebenzi na because ngikho I think like mase kumsebenzi ne because angeke uGrace guys angeke like ayeke ukuba uthisha for nje ukuhlala lapha yana uyazi ukuthi nayo netho like umsebenzi like kufanele ukuthi isikole kufanele ukuthi like usafunda because obvious akakafikile noma kasho ukuthi akakafikile la safuna ukuya khona futhi yinde lendlela le futhi like step by step uyakhula step by step uyakhula so le nto isikole because and futhi umsebenzi ngoba imara you guys ngeke sonke siphumelele njengomcreator and the content creation uGrace like maybe ngaphuma uGrace ngene umntana kimi because it seems like yabafundise like like engathi lento le izohamba umbonile ufundisa umntana kimi ufundise bonke abangani bakhe content creation ushinje sekuhabo nje yabona so nayifuna Mara guys ngiyena ningavele impilo le izobahambula labo basesikoleni life will humble you mara uzoyazi my mates like ontanga bami abaningi abayenzi mina lento engiyenza especially ngale mali engiyikolayo. So, okay guys, I have a question here. So this question actually is about everyone will have like a say in it, ne? So it goes like this. So how should next to me gay. Next to my gay, like kona na bafana and stuff. So shabu, like in Noktabang, ne? If I was a boy, like I'm a goopy like you. So I just want to know this time because maybe you weren't. But so call people if she was a girl. No, if just so it's not because I will find it. Yeah, you're talking to me. We say laugh. I think amatopic asiza nawo swaphelile isonto. Yeah, that's why you need to let that is around. No, it's more never. It's giving
Chamisa kuthuma No, never. Sayithola inkolo uzoletha isimakazo ama-question abanye abantwana ngithi Ama-answers. uzoba right ungayiphinde Bibe ngabe intombazana ngokuthini. Yo. Ngakumithi manje. Hayi. amenza uJoyce hlakazezwa ngabe yini Futhi intombazana ngakumithi manje. ngabe ukhetha ukuba ngezi Okay, nasekele lapho. Must So be from transfer. laphayana ukuthi let's say wena maybe khonile from la from angithi abantombazana okay bayaphikwa so ningakho ukuthi bezontombazana enhle ezofutwa or ezophikwa Ngidlala abafana. Wena ungaba yile dlala. okay at least Nasentombazana. Like how? Give us something. Yeah, give like, something. you can't say Gadara. Like how? Like how? Angifuni mali mina. like na personality wise bekazoba Phela wena sasa ngithi like laba basheshe bamithe laba benza. Ngimzela ngengqondo. Bozofuna allowance. Bozofuna allowance. Sitwana ngifuna abantu. Umuntu afuna umfana wakakala wena so kuya ku-allowance sibona ukuthi ukudayisa umuntu ofuna allowance ukudayisa or ukudayisa Yo, guys, say Father. mara sowumfana sayucabani sowumfana sowumjini Okay, ngabe intombazana. ilabo bangashare no friend Maybe ngiyacabanga ukuthi ngiyintombazane ngicabanga everyday ukuthi akube manje ngikhafu ngomuntu kube bayafisa ukujwayela nalula ngiyintombazane kube ngibaphetsi kube ngiyintombazane akube ngiyile intombazane leyo viki ngashela njengoba namanje ngiyinkinga ngashela noma akukho bayini Umfana. obvious kayitokuqala ukuthisa Ngikeki. ande akuzoba inomfana lo namanje ngiyiye okhama ngikhamba ushaye maybe Yeah. not sure Ngumfana. Oh, ya, ngibuke ngiyintombazane. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Now we're about to play a game. Who can propose or court another the best way they can? Stay tuned. The show is about to start. Prepare yourselves for an unforgettable experience. Hi. graduates. Yeah, like what she's was wrong. I don't know. Okay. Right. Okay. Number. Manje basebenza obhini bethu
Ngathini kuwe ke? Ikuwe ke. Yo, it's a big baby. Okay, wait, like back again. Yeah, same name. It's in the mass. Good on that. Okay, it's not. It's in the mass. If my comes on text, and so I'm texting. Ah, please. Hello. You're gonna pink. And it takes for me. Yes. I'm better than people in school. I feel good. I'm fine. You can ask me to plan. No, that's me. I will go. Come on, You're wrong. come on, Capella. I could See. okay. Yeah, I'm busy. Thank you, babe. Hello. Doesn't shade now. Okay, now I have. When I feel it again. Okay, chummy. Yeah. Chubby. Okay. 2, 1, action. Which one email that? Hi. I'm going to call you for 10 minutes. It's cool, guy. Makhalele. Ngasi. Ngekhetha. Angiphethe i-88 manje. Mina ngikhalela angwona ngikhalela. Wonke wakhetha. It's like when ngibonisa kumfana ngidlala kancane ngingathemba. Umuntu. Asiphili nomuntu azimini. Usoyazi. Angifani, slow-tune nje. Ngithanda abangakwazi ukuphela. Sengiyayithula kwenza. Angenze lex makazi. Ngicela wazi ukuthi ngizokuthola mfana. Ngokuthi Mfana. 22. sengiyayithula. So ngibani ngisikuthela sokukhuluma because I feel like uyangisala manje wamanje. Anonymous. Anonymous labani. Kapi. But ukhuluma ngayo. One. Kanjani mfana mina ngithi That's what's the message I'm going When if the dates were to Happy Pride Month, LGBT, yeah, shout out to all those flags out there, shout out to Okay. Mina namhlanje lithi ngokuncengayokela nohlala nawe phuma kuye
uthandayo. Wena uphethe intsako. Oh, Isithanda umuntu wakho. thanda ukubheka. Ungafika ngenzi soyo mina nongasho boy what. Oh, I need to tea now. Happy Pride Month, guys. And happy Father's Day to all those. Happy Father's Day. Father's Day. Mother's Day. Happy Father's Day to abo baba bonke abalapha emhlabeni. Noma basibaleka. Happy Father's Day. Word of the day, be yourself. Happy Pride Month. Word of the day, please go and follow me on IG, the Baby the Baddest Day in the AABCD. Word of the day is better to be gay than whatever people say.